Awukahleke egwala, manje ukhamisa lapho kuze kube nini? Awu ngisayikhikha nkosikazi ngisayifudumeza ngoba siyashisa-ke manje ayizwa. Hayi cha, ungathi iyakhikhwa impela-ke bo. Nomunye ngize ngamxosha lapha ebhizi engifundekela lapha ethi uyayilungisa. Hayi, kazi amadoda asabanjani. Hawu nkosikazi nizobona i-wave le soyilanda ngale kombhede kodwa buka amashade themba mina mama nani singayizwa masidla ngokuqina kancane. Iwu. Ubani manje lo? Ungangibozi kanje wena gwala. I-under yami lapho mani sofuna ukuyigqoka. Nginike mani ngihambe. Hayi fakofa wena, sibhizi la. Angithi kuhlulile lento, uze waphuma wabaleka washiya i-under lapha. Hayi uyizwele nawe ndoda angithi lento ikuhlulile la sibhizi-ke manje. Uthi mhlulile ini? Uyathanda ukuqevuza wena engabe uyasebenza la. Yenza umsebenzi wakho manyeke kulokukhamisa la. Ingakho ngangifuna Isithembu nje kwanaso ungathi asingisizi, kumele ngilande motho. Yenza umsebenzi wena, yenza lento man, khipha ngibone lento. Hawu nkosikazi kahle phela ngiyayikhipha. Gwala khipha i-under yami mani. I-under yami gwala.